abenodingana abasemhlabeni base bewuphika bathi hebusanqoba wobusumdala induku yakithi ethuswe emzini wenkosi engilizivele umphathi wesagila sisinye ushayikhovu embili uShawukhenedi kanye nomkakhe uGloria intombi yasemawotane uTembafasta amadoda behlezi betekula enanda dayebhambayi besho bethi sobe simbone mayiwabusa soluflathela elasebhambayi silibhekise enyakatho siyofuna izazi ezazi umuthi bambise Peter Marisburg eNkulumo ondongazibomvu babexhoshe lomuthi awusebenzanga lutho ongalezinde zenyanga yezulu asilingananga abasemhlabeni bathi baselula aphelela ePeter Marisburg eNkulumo ondongazibomvu ezawuzinde ezashopha intomhlaba yini lesizomntanhliziyo enzeke eThekwini endidebheni phizwe ngongqobo ezalunsika ngoba sematadini uthe hamba engalitheli utho asezimpethe enkulu amaphuzu namahumutsha kwetisandla senyanga yezulu abaleki igebengu obisigebengu esikhulu ngiyabingelela.
sila namhlanje ethethi sikhushuka iMaritzburg. Amen. Yasenzela phansi iMaritzburg. Hayi. Thela amanzi silezi data. Iyathela kubonakala. Kodwa ke konke bona lapha. Laba basithandile. Ngiyafisa ke nakuthi njengoba sithandile nje. NoNkulunkulu ushede abathandi. Bese ukuthi ngoba kuthiwa yindlu la bebonisana khona la. Uma bebonisana ukuthi kufanele kwenziwe njani. Bangaphikisani bafike esinqumeni esiphusile sokuthi lento kade ubonisana ngayo ngabe khona ukudonsisana. Kepha kube khona ubunye ebese ke ukwazi ke naleli dolobha. Kodwa ngizothi kodwa edolobheni mina wasethi useJawini. Bese nathi ke thina mphakathi uthi abasiyala ngako silandele imiyalo abasiyala ngayo. Ngoba siphume imiyalo abasiyala ngayo. So thina singale endaweni ethize. Bese kuphela ke ubugebengu. Ubugebengu ibona osebusa izwe. Kuhlakalo gebengu lokuhlukumeza. Phela leyo yonke leyo nto. Bese kuphela ke nalokhu iyobisi. Ukuze abantu baphile. Zingabeki iyobisi babe bahle abantu beclean. Begeza. Bafike unga yabantu basebewayeka manje. Uwafa abantu afuna ugeza. Futhi abantu lento le ayifanele ukuthi ngabidlo umuntu. Mayiseyidlile ngoba sisadlila. Faka ijacket le yewuli enesigqoko. Fake into kotoyi ngaphansi. Bopha isigqoko lesi sejacket ayivala uzithu kodwa afunakala nje ngene umoya. Ngiyafisa ukuthi konke okubi ukubulala izwe kushabalala ukuze izinto ezizokwenza izwe libe nempumelelo. Yeah, njengoba sila silandile madoda. Sifuna niye lapha. Esike siye khona ngesa. Nanifi an office. An office madoda. Izalele azizelo
Ngiyacela ke ukuthi njengoba sila mase sihamba singabe nezibusiso sile nje la zisale isebenzela abantu balelizwe. Celeke noNkulunkulu ehlise umoya wakhe phezu kwabantu bakwazi ukuhlonipha, bakwazi ukuthobelana, bese beba nokwazana. Uma ingekho leyo nto ayikho inqubekela phambili. Funeka sibe munye, sihloniphane, sazisane, bese egcineni kwakhona inqubekela phambili. Njengoba sila silethe kona lokho ukuthi bonke abantu bazi ukuthi njengoba la sila kushaya khona imithetho, abantu base bayishayela imithetho bese imithetho abayishayayo ilalele yenziwe. Singajafike into eningi ukuthi mabe uhulumeni wethu usahlupheka sekude phambili. Singathi masifuna amanzi sishisa imigwaqo, singathi masifuna ama-toilet sithathe uduki siyochitha emgwaqweni. Ngoba mawusesithathe uduki sawuchitha emgwaqweni ukuthi wona labantu lesiwavashele esebuthi lo doti awukho ukuchitha kwalo doti okuchithwa yithini emgwaqweni, ayikho imali yawo. Kusho sebefanele bathathe kule mali bebezosiza thina ukusakhela izindlu, bayisakhiwa izindlu bese kuthwa lo doti. Asizameke nathi ngoba izwe sesijeni yethu, asizameke nathi laba esibaphakamisile sababeka phezulu ubani sibapha inhlonipho. Uyabona mina ngithi mhlawumbe abantu babecabanga kahle, asizukubhinjwa imoto emgwaqweni, azuthatha wonke impucu leyo emgwaqweni lonke neziphepho emgwaqweni ngoba wena ufuna amanzi. Cha, makufuna amanzi madoda asiye ngade nje kuba kumeya simlethele iphepha azofika lifuna ukuthi yini esikhala ngayo. Uzumayisa umeya omeya laba babuke bamagwala nawe ngeke uphume shozi nawe udlule sebeka kumuzi wakho wabafana hayi ngokuyigwala. Kodwa phela namhlanje umuntu asafana nomuntu wokuqala, umuntu sefa ngeminithi. Singazoneli izinto zethu, sishisa ama-office. Ngemali ebizosiza thina fanele kwakhiwe lama-office. Uyabona iy'ngane ey'telekile esikoleni ziyayazi into eziyitelekelayo. Kodwa uyabona sekhona iy'tsha bey'nganganathi ney'mpande ey'nganganathi ziyaphi iy'mpande ey'ngazifundaphi. Wafanele nakuyena ophethe isikole noma urektor noma uprincipal fanele kuyiswe iphepha, afunde iphepha leli bese ethi sisazohamba siye ema-ofisini angaphezu kwami ngizokubuyisela impendulo lesishatholi zayo. Abelungu baliphatha lelizwe iminyaka ngeminyaka behlupheka abantu, kodwa nje beseliphethwe abantu sesihlupha bona-ke thina basaliphathe kancane kodwa sesiyabahlupha. Yabona ngikhule mina kukhona kaMashu naseLamonti naseSistavini. Yabo eSistavini naseLamonti mina kodwa bengihlala eMlazi. Yabona une-visit walibikanga lapha Natal ama-blackjack ayangena ntambama liyolala lapha wakithi ngoba alikho la uyifayela ukuthi hlala ekhaya. Umuzi mawunomuzi wadlulwa inyanga ezimbili udliwe umuzi. Namhlanje sisiyabusa kodwa lokubusa kodwa sikufuna futhi awubheke manje mongameli sesizame nango-350. Siyabusa South Africa.
Awuhambe uhlale eMozambique ubone uzothola indoda evile. Ngiyabonga. Moya wangu ubuhle. Bawona ubonge umngani wami, umngani wami. Hayi ngokukhosi, ubona wonkosi. Ngiyafisa nje uhlezi usipha. Ayibona la. Kuthwele ngasenhle. Ungabe masuphezulu njalo bese usinyatha ngenyama. Ukhumbule, ngabanyathela abanye bakumile umbheka. Yes, kungile kuba labo abanelizwe. Mningi umsebenzi wesizuzelela. Inkosi ngathi ngasala nani imbusisa.
Harry Gwala Stadium. Baba uMeya, i-Deputy Meya mangingaphosisi ngizocela ayizethule ukuthi ubani wakabani iphi position yakhe. Igama ngingumxolisi ngokaMkhize. Ngingu-Deputy Meya walapha edolobheni lasePietermaritzburg okungumsunduzi municipality. Baba sibona njengamanje amaNazaretha afikile akufike ngobuningi bagalawela azathaleka shona phakathi eParliament nasema-office. Kusho ukuthini lokho nokungena koNyazi ema-office nokufika kwalo la nilimemile? Singumkhandlu wasemsunduzi kuyintokozo enkulu kuthina ukuthi sihanjelwe uNyazilwezulu lungene emahhovisi lapho sisebenzela khona liphinde lingena seCouncil Chamber lapha kuthathwa khona izinqumo ekumele kuba izinqumo ekumele zishintshe impilo zabantu bakithi abakhele yonke iPietermaritzburg okuwumsunduzi municipality. Siyazi ke ukuthi kwake kwakhona isehlo esehlakala endaweni yasePietermaritzburg lapho amaNazaretha khona athelwa ngehlazo. Okunye besifisa ukwenza namhlanje zethula ngaphambi koNyazi sicele ukuthi cha thina sasingesiyo ingxenye yalabo bantu labo ababesenkantolo kepha thina si behind uNyazilwezulu njengomasipala wasemsunduzi. Njenge-Deputy Meya ubaba umuzwele uNyazi lapha lukhombisa ubuhlungu elake laphathwa ngalo eMaritzburg. Ngiyacabanga ukuthi usakukhumbula lokho. Luze likuthinta. Nicabanga ukulungisa kanjani ngoba ngiyabacabanga ngoba nje sekubekile kufanele ngabe siza siyaxolisa indlela esingaxolisa ngakhona. Ingakho ke namhlanje silapha kungokunye lwezinhlelo esikuzona. Ingakho ke sithe uma siya eTempelini laphana endaweni engase Brookside Mall eTempelini lamaNazaretha la sifike samukela khona wonke amakhosi saphinde sasesisho ukuthi ngale mbuzi lena esiyithulile laphana enye yayo ukuzokuzethula sixolise kuNyazilwezulu ngento yenzeka enkantolo. Ngisacela sesitshontsha nje into yangomsombuluko ngiyaxolisa kakhulu ngiyabona ngiyakhumbula ukuthi wawukhona. Kwakwenzakala ngomsombuluko. uNyazilwezulu sinenhlanhla enkulu singabantu basePietermaritzburg ukuthi lisivakashele kabili ngesonto elilodwa. Ubaba ukhabazela ongomunye wama-senior leaders alapha ukwazile ukuthi avakashelwe uNyazilwezulu. Okuyinto engandele bani leyo ukuthi uma ungumuntu uNyazi likwazi ukunyathela emagcekeni akho. Kuyisifiso noba umuphi umuntu ompisholo, umuntu omnyama ukuthi ngelinye ilanga nami ngingafisa ukuthi nyathele emagcekeni akithi. Ukufika koNyazilwezulu emagcekeni akakhabazela kwaba yintokozo nesibusiso not only kubantu bakaMkhize but kubantu abakhele iPietermaritzburg yonkana. Abantu Wilofontein babusiseka kakhulu. Namhlanje ke sithe sizokwese singamela uMgungundlovu wonkana. Ingakho ke sithe akuziwe lapha eAthletic Stadium ukuze izinkumbi zamaNazaretha zikwazi ukuthi zithole indawo nemgidi ezoba khona namhlanje sisazoba ingxenye yayo ukuthi sibungaze sithokoze sijabule ukubona nje uNyazilwezulu ngaphakathi emagcekeni asemsunduzi municipality. Sesiphetha bonke laba semva kwakho amakhansela noma zimeya noma zinduna zenkosi. Obani sihamba namakhansela siphinde sivakashelwe ngusihlalo we-African National Congress esuka endaweni yaseMusadladla lapho ke eyakhele umhlathuze municipality kanye nabonkandla ungusihlalo we-African National Congress ubaba uCebekhulu ongaphambili ukhona sihamba kanye nemeya ye-district ubaba ukhansela uMzizuma kanye namakhansela asemsunduzi wonkana lawa akhona ngemva kwami. Siphinde ke sihamba nomama uSpeaker, sihambe noChief Whip, sihamba ne-Executive Committee yonke yasemsunduzi kanye nomasipala manager nama-officials wonke okuyintokozo yethu sonke ukuthi siphume sibe lapha sizokuthola isibusiso esizosinikwa uNyazilwezulu. Siyabonga kakhulu mntakababa. Siyabonga baba. Sibona nemedia silapha e-stadium njengamanje sokuzoqala inkonzo abantu bezoyibika kuJehova kade senza inkonzo kavuka nathi njengamanje akwesithatheni uSpeaker wethu ngale siyabonga kakhulu. Asibingelele uNkosi kaDlamini lona lapha esikhona sise-Pietermaritzburg ngingahambi ngedwa ngihamba noNyazilwezulu namaNazaretha wonke njengamanje zowubekile umgidi ngalena egroundini kodwa lapha eduzane kwami nginomhlonishwa ubaba iMeya esizocela aqala zethule ukuthi ubani wakwabani kuphi nendawo lapha esikhona bese siyaqhubeka nakho baba wami. Angibonge ngibingelele nami kakhulu ngokukhulu ukuzithoba umziwa kaThebula uMeya wasemsunduzi municipality eTaweni. Siyajabula kakhulu futhi siyathokoza masiqhamuka lapha ngendlela esimukelwe ngakhona. Baba uMeya nizizwa ninjani manibuka amaNazaretha amangaka ngathi inhlahle engandele bani lena ukuhamba kuyomema uNyazi lufike nawo wonke umkhumbi wanizizwa ninjani baba wami?
Angiqale ngokusho ukuthi ngithobeke kakhulu indlela ekwathi ngesikhathi siba nombono ukuthi siyocela uNyazilwezulu ukuthi lizonyathela la eMaritzburg engamukeleka ngayo ngoba kahle ngaqala ngoApril ngahambela laphana eGibson ngangazi ukuthi ngiya endaweni enjani ngizothola ukwamukelwa okunjani kodwa iqiniso nje ilapho la mina ngokwami ngeneliseka ngathi lokho besikufisa kahle kahle sekwenzekile namuhla ke sesiphetha lo msebenzi okuyiwona wona esasihambele siyocela sijabula kakhulu siyazi ukuthi osasiyokufisa okukulwisana kakhulu nokuchitha kwegazi endaweni yangakithi okuwukuthi silwisane nokuhlunyezwa kwabantu besifazane nabantu abadala kanjalo nezingane siyazi ukuthi liphelile udlame ukudliwa kwedakamizwa sifisa ukuthi idolobha lethu eMsunduzi kube indawo la wonke umuntu engajabula khona ukuthi kusekhaya la engakwazi ukufika ezosebenza khona sinezikhungo eziningi zezemfundo ephakeme nemfundo engcono whether ama-primary noma ama-high schools sifisa ukuthi abantu bakwazi ukuthi indawo abangafunda kuyona badlale benza impilo la ungakha khona umndeni namuhla kwenzekile isibusiso esisitholile kuNyazilwezulu siyazi ukuthi idolobha lethu sekuyidolobha eliphephile nedolobha kumnandi ukufika kulona. Baba Meya, ngiyacabanga ukuthi uthokozile ubona uNyazi lungena kulukudwe e-office lakho. I-office lami namhlanje kusuka namhlanje sekuyindawo ehlukile nomuntu ozongena khona kufuna angene azi ukuthi indawo ebusisiwe leyana indawo ebuseke kakhulu i-council chamber yethu kanjalo uNyazi lingene khona ibusekile ngicabanga noma ngathiwa kukhona indlela ebesiyibuka ngayo nathi sekufaqala ukushintsha manje sihlonipha umphakathi wakithi sibahlonipha abantu kodwa uyazi okungihlaba umxhwele kakhulu ukuthi manje siyazi ukuthi uNyazi selizoconsider ukusihambela njalo ngalesikhathi iminyaka yonke for as long as sisekhona e-office ngethemba nokuthi abazofika emva kwethu bazoyibona ukubaluleka kwalomcimbi ukuthi idolobha lethu namuhla belimile limhlophe yonke indawo yonke imigwaqo yaseMaritzburg siyazi ukuthi kwenzani lokho okokuqala kubantu spiritually kodwa kwenzani kumnotho wethu wala edolobheni sijabula kakhulu ngempela ngalokho sizoqala manje amalungiselelo kusukela kusasa angonyaka ozayo yebo sazohamba siyofuna idate nani ngendlela ekahle kodwa lolu suku lubuseke kakhulu empilweni yethu. Baba Meya, ngibona izinkulungwane zabantu lapha egroundini angazi noma abantu nibahlelele ninokudla konke yonke lonto leyo ngoba mawuthi nisawusuka la ngoba beningakulindela into enjena baba inishaye ngenhla lenduku lena kuyiqiniso kungaphezulu kwalokho besikulindele kodwa singakusho ukuthi sihlabile lana cishe inkomo ezu9 ngakho ukucabanga ukuthi bazowabaningi abantu kodwa nalabo kungenzeka bangatholi lutho manje ngiyaxolisa ngempela kubo abantu babengaphezulu kwalokho besicabanga sibonga kakhulu kuyisibusiso lokho ngenzela ukuthi naloyo ongathiwa kugcine engatholanga lutho azi ukuthi isifiso sethu bekuthi banele bonke sesizohlela ngendlela ehlukile ngonyaka ozayo wakho ungaphezulu lokwalokho besikubhekile sibuse kakhulu ke futhi ngoba kuhle lesisho ukuthi siyidolobha kuthi ensukwini ezimbili kwenzeke lokuthi umuntu wasezulwini afike endaweni yangakithi ngomsombuluko bekusewilo Fontaine ngiyazi bekuuhlelo lwethempeli lasewilo nomndeni wakwakhabazela omholi wethu la edolobheni ufana nobaba ukhabazela kithi la edolobheni la endaweni yangakithi ukuthi bekunomsebenzi olapho kwakhe namuhla sesila ethawini ngokuhlelwa komkhandlu engicabanga kuyingayizivele futhi akuyona into ejwayelekile le ukuthi yenzeke uma ngeyona yokuqala ngiyazi ukuthi kodwa kuphakathi kwezindawo noma izinto ezihlelekile ezihlukile ukuthi kube nomcimbi onje ohlelwe ngqo idolobha egameni labantu egameni lamakholwa nawo wonke omunye umuntu sijabula kakhulu esingakuthembisa nje ukuthi ngonyaka ozayo sizoba ngcono. Baba wami Baba Meya ubaba lapho kwancokolwa wathi umngani wami ungashintshiki ungathi futhi mawusulapha phezulu bese uyabanyathela abaphansi
Ngiyacabanga ukuthi lokho mhlawumbe uyazi ukuthi abantu bake befike la bezocela izibusiso beyithole uthi mase yitholile ebese yakhohlwa yilabantu akasuka kubona uthini amazo wadlulisa kubantu bonke neziphathimandla onazo nobambisene nazo eyifike kulomkhosi baba. Ngathembisa nje ukuthi mina njenganami ngiyakholwa ukuthi ngesinye isikhathi akukhona ukukhethwa ngobuhlakani nani. Sikunikezwa lo msebenzi ngenxa yothando lwabantu, ngenxa yokuthi uNkulunkulu usuke esinika umsebenzi ukuthi siwenze. Singathembisa lokhu inkosi ekushilo. Mina ngikuthathe njengenselelo ukuthi ngaphezulu kokuba ebekhuluma encokola kodwa bekuyisibusiso. Okwami ke ukuthi ngiqinisekise ukuthi senza njengoba kushiwo, senze nokungaphezulu kokwazi kwethu. Ingakho ngasonke isikhathi siyicela imkhuleko ukwenzela ukuthi abantu bakaNkulunkulu sibasele. Kodwa ngikuthathe also njengenselelo ukuthi mhlawumbe sekuzofanele ukuthi sihlale nangaphandle kwalomcimbi wala. Mhlawumbe sizosondela kumathempeli akhona la ngasekhaya ngoba akusho ukuthi kufuna size sibe mhlawumbe ebuhleni, kodwa sizosondela ukwenzela ukuthi lenselelo engiyitholile ngiyakholwa ukuthi ngoba uNkulunkulu enamaswathile ngami, kodwa ke sengithi nakoza kwethu sibamsane. Ngibonga ukuthi ngibe nombono kuthe mangifika ngizothula kubo. In fact angikusho ukuthi angibatshelanga ngisahamba kokuqala, ngazicelela nje ukuthi ngithola ithuba ngiyobona uNyazi, ngalithola usuku ngendlela eshesha njengoba ngithi ngizizwa ngithobekile. Ngakhuluma nabafowethu kuyisonto ngomsombuluko ngangilithola usuku ukuthi angifike ngakusasa, okwenza ukuthi ngithi uyabona lana isimangaliso kwasasona leso. Kwathi mangibuya ngiwuthula lo mbono kubafowethu sengibuyile, bawamukela bangeseka, namuhla nakho sekwenzekile. Ngiyabonga kakhulu, kukhombisa ukubambisana engifisa ukuthi asiqhubeke kanjalo sibambisane ngoba abantu basithembile, sithenjwe uNkulunkulu kahle kahle ukuthi sizosiza abantu bakhe. Asikwenzeke lokho ngokubambisana. Baba Meya, sibone sesisuka laphana emahhovisi eParliament sesiza lapha sihamba phansi. Engibona ukuthi hayi ugumula ujikijela lapha bese kushube kakhulu. Uncinge ngonya wazofika la? Hayi bengeke ngisakwazi ukufika lana. Kubeke eceleni uthi hayi kwacaca ukuthi lutho uyabona sengize ngayoshintsha ngoba bese ngimanzi. Kodwa ke ngikuthatha ukuthi ke bekuyi exercise leyo, kodwa bekuyizibusiso sengizolungela ukuthi hayi kukhona olunye uhambo oluthile engizolihamba. Kodwa ngisho manje kodwa likhona olunye engizolihamba. Baba Meya, sibona nazo zonke izikhulu zonke ninazo nibambisene nazo namakhansela zonke ihamba ngokucetshwayo phansi, akekho ofake unyawo, akekho ofake isicathulo. Kunjani lapho nizwa ninjani baba? Siye sacela kuqala koza kwethu bonke ukuthi sicele ibandla lamaNazaretha asiqinisekise ukuthi sizohlonipha yonke inqubo yakhona. Kodwa lokho ke kuyasiza njengabantu kusihlanganisa noNkulunkulu, kusihlanganisa nendalo yethu. Ngiyakholwa ukuthi kusuka namhlanje abafowethu nabo kukhona okuthile abakufundile. Mina ngikuthatha ukuthi lokhu isibonakaliso mhlawumbe sasithi akwenzeke, kungenzeka ngingafiki kimi, kodwa ngiyazi khona abantu abazosizakala la kobe kuphethe kumsebenzi ebesiwufisa. Ubaba uMeya lona kade sikhuluma naye lapha eduze kwethu bezocela bebize uNyazi balicela ukuthi licela umkhuleko, bekhuleka ngaba esikhathini samanje amakhansela yabulawa. Lo mkhuleko uhlanganisa yonke lento bazocela nempumelelo nokubambisana. Uyasho kuba uMeya lapha eduze kwami uthi nake lesihlala kahlezi kusona kahlezi ngokuhlakanipha kwaso unjengodomethi bonke labantu kufanele benyathele kuyena azemukele ngoba zinjalo izikhalazo zabo. Ngisho noma kuthiwa akekho ngaphansi kwaleli iqembu ungelinye iqembu, kodwa kumele amemukele naye ezizwe lo muntu emukelekile. Siyabonga siyibona media akwesiqhubeke nomsebenzi wethu, siyabonga kakhulu. Asiphinde sibingelele sesithema sithi qala sasesibona uma wethu la akasemuhle nezibuko bakwethu. Uzoyithula ke mawami uma bani manje sikhuluma naye? Nguzinhle ngwakamhlanga. Umama wakamhlanga lengikhuluma naye. Ma sibona nihlobeni kahle kanjena, nizizwa ninjani Nkosi yami? Nifikelwe uNyazi necabinet yonke amaNazaretha angaka neMeya ngapha nezikhulu icukulwane zethu, nizizwa ninjani ma? Sizizwe sibaluleke kakhulu, sibone nje sihonored kakhulu eMaritzburg, sibone nje kumhlophe kukuhle konke, sizobonga nje nemkhuleko esilethelwe yona, sithokoze kakhulu.
uNyazi wami laphana lukhulume ngamaphara agcwele ilokishi noma agcwele idolobha lethu. Nihlangene niwumkhandlu nibona ukuthi ngayinqoba kanjani lempilo lena ngoba ngilizwile maluthi nake kufanele singabavumeli labantu abeza edolobheni bengcolile. Nina nikubona kuwumqanza noma nikubona ngathi kululanyana ukuyenza leyo nto leyo ukuze kugwemeka amaphara? Kuzoba umqansi ngoba kufanele sibambisane ukuze kugwemeke lento yamaphara. Kuzofuneka ukuthi sithathe isibindi silwe nayo yonke lento ngoba phela iMaritzburg eyethu ikona kufanele sihlale siqaphile. Kuzofanele ukuthi kubambisane abazali, kubambisane nathi siwumkhandlu. Yebo. Mawami ngiyacabanga ukuthi nake laphana chamber esingene khona mhlawumbe makuthiwa nizohlangana anikaze ningaqala ngomthandazo. Nike niqale ngomthandazo? Kuyakhulekwa kakhulu nje sabantu abakuthandayo ukukhuleka. Yikho sibonene namhlanje ukuthi kufanele ukuthi ke kufike uNyazi sokhuleka kanye nalo eyinkingeni esinazo emsunduzi. Mawami ngokwama-plans anawo nantu ukhetho lifikile mawami nibona ukuthi nje manje inselele inkulu ingaphezulu kwenu inselele nibhekene nayo kuyimanje okumele niphume niye kubantu kuyosetshenzwa ngempela nithini lapho ma? Hayi kuzophuma kuyosetshenzwa uNkulunkulu uzosilekelela kakhulukazi nje banani senifikile siyabona solekeleleka kakhulu eMaritzburg nasemsunduza wonkani. Ngibona nihamba ngeenyawo. Hey nizizwa ninjani manje? Amaqhoks aphele enyawo oh glory baphele enyana namhlanje ninjani lapho? Sibone kufanelekile ukuthi sihambe ngeenyawo khona izinto zethu zizohlangana zizolunga senzo kwenziwa abanye singaphuma eceleni. Ngoba naseRoma mawufikile wenze kwaseRoma. Yebo. Hey dadewethu akakhuluma ngazo soplakiwe. Ngiphethe udadewethu ma isilenda ngayo into encane. Hello sisam. Yebo sanibona njani? Ngiyaphila mina ubona ngoba ngikhuluma naye? Khuluma nontombi eziningwa kaMkhizi. Hey khabazela. Monday kade sisekhakini. Wawukhona kwaMkhizi? Cha ngikwazanga ukuphumelela. Uzizwa ninjani namhlanje dadewethu nibona uNyazi mhlawumbe nijolo ukulibonela kude lapha namhlanje liseduzane uzizwa njani sisi? Sijabulile. Sazizwa sibalekile nokuthi uthatha isikhathi sakhe kunjengoba ebusy wakwazi ukuthi eze ngapha azosikhulekisa ezinkingeni esinazo sizobonga nokuthi sekuze kwashaya u2023 usuzophela unyaka umphefumulo usahlangene nenyama sibonga nje kakhulu sazizwa nje sibalekile siyabonga nje kakhulu eManazaretheni siyabonga sizwe samaNazaretha siyabonga nje. Odadewethu laba bayibongela kade bezocela njengoba bebiza uNyazi hey siyabona isibhamu sidlalube emakhanseleni kodwa bathi ngoba sokufika uNyazi sihle silibona lihambele izindawo kade silibonile lo emahostela lapha kuyoqedwa khona isibhamu nabo futhi base bethi cha siwumsundozi sicela uNyazi lifike lapha eMaritzburg asithembe ukuthi nake izicelo zabo zonke zizophumelela siyabonga kakhulu emakhaya. Alright sesiphinde sathola lapha swani madoda big show hey madoda hey lezi imuntu okuthiwa amanavara ama4x4 mntaka baba kodwa kwabani sikhuluma naye Ukhuleko sesandile wakazimi ozalwa kwaMkhizi umzukulu kwaMkhizi khulubusa ngoba ubusa aya ngakwathiwa ngikhule ngibusa ngakakhulu angakhule khabazela sike sabona ngomsombuluko inhlahla ibikuvelele nisekhakeni kwaMkhize wazizwa unjani mntaka baba kufike uNyazi emagcekeni kwaMkhize mntaka baba? Hayi ukuqala nje ngithi angikusho lokho hayi uvalo saplana senza planning meeting sakwenza konke thema sekuusuku esengena emagcekeni axega amadolo yazi enye into masiqhamuka akekho ukujetha vexega amadolo nje kuzenzakalele guqe kwajatshulwa kwa right okumnandi nako konke into okungithusile nokusijabulelile akujwayelekile ukuthi uNyazi lingene emzini womuntu liphinde lingene endlini kunendle ekhaya eyakhiwa lapha omkhulu esibiza ngeParliament wafika wangena kuyona endlini phakathi ngisho siyakhumbula kade ekamsholozi enkandla wesilapha ngenhloko yomuzi akangena ngendlini isisho isitulo sababa zange sehle uthe mekwehla isitulo engakayehle emotweni ubaba umuntu ngishaba sekitchen waguqa umuntu phansi kwakhuza kwajatshula kwamnandi kanje siyabonga ngisho ukuthi ngicela amakhansela ngiyazi azoyenza lento yenzeke njalo ngonyaka lento ibe into eyenzeka annually kwazi nje mhlambe ngoOctober kuzobe into kanje abantu bayihlelele khabazela mhlawumbe labantu abangaka ubungabalindele
bese ngabalindele ngoba yabona bengabe kwabantu ababe 8,000 10,000 ewheel bese tempelini bekhaya ebaleni ekhaya bese groundini ngangitshela ukuthi hayi sebekwenze konke abantu abekho abantu asizuza ngolesibili kuzobila abantu abambala kwaphinde kwagcwala nangala nangomsombuluko babekhona nangolesithathu babekhona njengamanje silapha eMaritzburg ema-office kade sise council chair nizizwa ninjani bhuti wami? hayi yabona mina bengicathi kuzokwenzeka emarket lapha kuqeda utheme ongena ngaphathi eCity Hall ngaphinde ngathuka futhi ngathi nayibo kanti eMaritzburg impela lento umeya bayikhulekelayo amaphara mangaka agcwele amadayisa ama-drugs yonke into eyenzakala nje embi yabona ukuthi isimo somnotho asikho right abantu abamnyama banokubhubha baxakekile banenkinga yathemba kalokho okuyikona okubuhlungu kakhulu engicabanga kumele sikhulekele noba sicela babasize kukona ilokhu kokubulala kwabantu amakhansela ukudutshulwa kwamakhansela ukudutshulwa kwemindeni yabo e14 kuyadutshulwa imindeni abantu abawu10 eJ yakadutshulwa umama wadutshulwa ubaba kadutshulwe ngane zakhona ikona okubuhlungu kakhulu indlela so yalomkhuleko ngoba nicela uNyazi nizovala leso sibhamu leso yebo kunjalo impela ngoba futhi akusayona ukuthi mhlawumbe abantu abadala basuke bexabe noma usomatekisi noma sokawubhuti abancane ngisho ukuthini abanye basafunda ngisho isikole oxake ukuthi uma waxabana nomuntu endleleni usubona uqhomba isibhamu la umfana omncane obona ukuthi nkosi lo muntu uphethe kanjani isibhamu emncane kangaka khabazela nkathi sisuka laphana lade sihlangane khona echamber sesiza la besihamba phansi nawe uhambele phansi ngangahamba phansi ngelinye ilanga namhlanje ngoba bengisebenza idiploma no uthi ngilekelele kumele ngihambe phambili ukuze ngizolungisa ezinye izinto la ngaphambili ilungile mntaka baba sibonga kakhulu bhodwa ngakhulu dadewethu kufike uNyazi umkhuleko enucelile sizwe kuthiwa kudutshulwa amakhansela isibhamu sidle lubi nithini dadewethu mase kufika uNyazi nibona yonke lento ishabalala sesi yebo kona kuthanda ukukhathaza kancane yize noma ke phela sazi ukuthi akekho umuntu ohamba isikhathi singakashayi kodwa engathi umuntu engangahamba ngalendlela esibuka kwenzeka ngayo ngoba eyokufa ngalendlela yesibhamu iyathusa ikakhulukazi njengoba sisondelele nokhetho lilandelayo uthanda ukuthusa ikakhulukazi thina esigana amakhansela ngoba phela ubaba umeya nje kodwa uyikhansela so sithembile ukuthi ukusondelana nomkhuleko ngoba ukufika kukababa uNyazilwezulu kusondeza nomkhuleko siyathemba ukuthi la esone khona kuJehova noma mhlambe sisondelene nokuvikeleka emseni kaJehova ngoba kuyathusa kona impela kuyathusa kakhulu impela siyathemba nje ukuthi uJehova uzosikhumbula esivikelele amakhansela uma evikela amakhansela uvikela ngisho nemndeni ngoba ngesinye isikhathi phela makwenzeka lezi zinto nemndeni yathinteka uyabona umuntu mayezokuhlasela usekhaya obviously akekho umuntu ongavuma ukubuka ubaba wakhe noma umnyeni wakhe evelelwa wokubi ungayithola usuthola okade kungazile kuwe so lo mkhuleko ngicabanga ukuthi uzosivikela sonke nje mina kule nkonzo ngake ngakhonza mina ngisonta eWesel ngisonta eMethodist Church ngijoyine komama impela bomanyano kodwa kule nkonzo le ngaqala kiyo ubaba wami ukhonze kule nkonzo wazi wahamba emhlabeni ngangiyinkosazane mina ngihamba u25 ngifaka umNazaretha nenansuku mana kuvuka usinga nje uyibona sivukile usinga ngoba ngikwazi ngisho ukusina mina le nkonzo ngiyazi ngimncane uyabona ikimi nje ngempela lento kuvukile ngize ngakhumbula ngisho ubaba engasekho emhlabeni kodwa ngathi ngiyazi la kakhona uma enawo amandla okubona ujabule ngendlela emangalisayo. Ora njengamanje silapha egroundini sinodadewethu la siswami yaphela sesi ngiyaphila njani ngiyaphila sesi ubani nikhuluma naye wakahadebe Phungani mthimkhulu uzizwa unjani dadewethu noNyazi lifikele lisegroundini sesi hayi ngizizwa ngijabule kakhulu yini jajuliswa yini yini lekujabulisayo ngijabulisa ukubona nje umphakathi omuhle yebo namashembe amahle yebo manake siswami
Ngoba kufika uNyazi ngibona kukhona okuzamayo uyadayisa ukuze ntambama ubeke isinkwa etafuleni. Amen. Ngiyacabanga ukuthi khona lokho kukujabulisa kakhulu sis. Amen. Banjani support ayithola? Ngithola kakhulu. Bayaxhasa sis. Amen. Ukusho ukuthi sengathi nakusasa bengaphinde bebuye futhi ne? Abaphile. Abaphinde bebuye abantu. Abaphile nje baphinde babuye abantu. Nazo ingane sezolala idlile ntambama. Sezidlile already. Seyidlile already. Yebo. Injabulo kadadewethu la uyajabula Nkosi yami. Uthi nje Nkosi yami yena ujabule kuyimanje. Thathe nangima. Sawona mama. Sabona. Cha ungawubeki phansi. Umama kabani ngikhuluma naye? Umama wamajola ngiganela akhanyile. Wena uyidayisela ice cream wena ma. Ngiyadayisa. Ngiyadayisa. Kodwa injani injabulo Nkosi yami bakithi bayathenga? Bathenga kakhulu. Nkosi yami ingane sezolala usuyolala ubekile ngolala ngithenga isinkwa nje namhlanje esishebo konke. Sasekuseni ivwezi. Yiyo lo ndaba. Futhi iweather yavele yavuma lapha lelilanga. Bayafuna abantu no ice cream. Yebo. Nkosi yami injani injabulo yakho? Awuyibongele nje uNyazini ngalehlahle sekwehlela abantu bekusupporta kangaka ma. Okay. Ngiyabonga Nyazilwezulu. Namhlanje ngikwazile ukuthi ngizosebenza endaweni yakho. Ngibonga kakhulu bayangisupporta nabantu bayathenga ngiyabonga. Siyabonga kakhulu siyabonga. Sengiphinde ngathola nangu dadewethu la. Sawubona siswami? Yebo bhuti njani? Ngiyaphila. Ubani wabani ngikhuluma naye mina? Unosihle wagwamanda. Unosihle. Nawe siswami wathi nje cha u-ice cream ngiyawuthenga. Ngathi angikuthenge ngixhasa omama abadayisa lana eThempeleni. Wena ngokukhonza ukhonza kubusesi? Ngikhonza esisizeni eThempeli. Futhi bakithi. eNazaretha? Yebo ngiNazaretha. Phela ngibona uyifakile ngomhlophe. Ikhona lana ngiNazaretha kusukela ngo2012. Wangayigqoka ngani ngoba phela lapho kunoshembe khona sukusingcwele lo ndawo ngoba wena uYinazi kumele abuyigqokele lo ngoba. Ikhwama ngithi sidukelene. Okay. Kodwa ithini injabulo dadewethu? Ngendlela engijabule ngayo hayibo kuyisibusiso ukubona ubaba. Senginikelile ngithokozile ngijabulile. Yabo angazi. Kuyasebenza? Lutho kodwa ngiyathemba ukuthi ubaba uzongenzela. Ucelile umsebenzi? Ucelile ngiyazi uzongenzela. Hawu khona ithemba engilithanda uthi nje ngiyathemba ukuthi ubaba uzongenzela. Ngiyabonga kakhulu khona engifuna ukubathatha imali izombulo. Ngibona izizombulo nazo hayi mova lapho kunezombulo khona. Okay. All right. Dadewethu uyaphila sese? Yebo ngiyaphila. Ubona wabani ngikhuluma naye? Khuluma noCebisile waNgcobo. Mapholo amashiya amahlathi azoshumayela. Yebo baba. Futhi bakithi uzizwa unjani? Ngizizwe ngijabule kakhulu. Ubona uNyazi nje ngakithi. Ngijabule kakhulu. Ngihlezi ubona emaphepheni nasebuhleni. Nasemafonini. Yebo. Namhlanje wathi nje ngibona la eduzane. Nami ngijabule nje ukuba iphathi yengxenye yokuhamba. Siyamana wesisi uhambile nawe phansi. Yebo ngihambile baba. Umngaka bakithi wafika. Ngizamile noma benzima kodwa ngizamile. Nkosi yami kodwa ke umzimba uthe ukwehla kancane. Hayi wehle kakhulu. Futhi bakithi injani injabulo sesi? Ngijabule kakhulu baba kakhulu. Cha. Wavela wathi nje amanezi mayihamba nami ngihamba phansi. Ngihamba phansi. Walithola ithuba lokuyonikela? Yebo ngilitholile baba. Injabulo right lapho. Kakhulu. Bakithi nangu dadewethu uthi ujabule Nkosi yami. Ake ngithathe nangokugcina ngoba sengiyabaleka. Sawubona siswami? Ngiyaphila ngithanda umshuqulo wakho. Umshuqulo wakho nje mina engiwuthandayo ekhanda oshuqule ngakhona. Ubani wabani ngikhuluma naye? Ukhethekile bakaNgcobo. Ngeke. Kanti itiye nisalokhu sithathwa amapholo ababodwa manje ngeke. Umndeni impela nje wahleli la. Umndeni? Yebo. Kuthiwa umndeni wonke ke lona ohlezi la emva kwami. Wonke lo mva ohlezi siswami. Navena nathi nje namhlanje sizobona uNyazi. Besithanda impela sijabulile. Niphatheke kanjani? Siphatheke kahle kakhulu. Yini into ekuthathile uthi yazi mahle kuthiwa ngiyeza la esontweni. Nakhe kungithathile okungangidonsa. Ukuhamba nje phansi kumnandi noma zibhlungu inyawo nokubona nje abantu abaningi abala esontweni. Futhi bakithi. Yebo. Baba Sawubona mntamkhulu siyaphila njani nini? Ngiyaphila baba wami. Baba naye? Ubaba uNdwanda umshumani Ndwanda wasemlazi esibonalisweni. Njengamanje nanti uNyazi lithelekile la Galawela lapha eMaritzburg. Kwenzakalani baba? Lapha kuhle kakhulu lapha ubaba ubize umasipala lapha eMgungundlovu ukuthi azobhula umlilo ke ukunyakaza kamasipala nazonke izinto ezimbi ezenzeka khona uthi ke uzoletha ukuthula phakathi komuzi. Baba wami kumuntu osabukayo nozobelalele kakhulukazi kulezi zikhulu ezisilethe ezisimemile la mhlawumbe nonayo ungenalo ithemba ngoba kade bebika bethi isibhamu sidlelwe emakhanseleni uthini ngokuqinisekisa emazweni asho uNyazi. Mase kufika ushembe kusuke sekufika ukuphelele. Yes. Kusuke sekufika ukuphelele konke abakubekilwe uNkulunkulu omhlahla wasebuhleni uzobenzela khona noma abe kunjani. Mase kunyathela ushembe nje yonke intembi yahamba kulondawo kusala umoya okahle. Isibhamu leso nje bazohlukana naso manje.
Kodwa nawe uthi futhi abawuphathe kahle umkhandlu. Bethembeke. Fanele bawuphathe kahle, bethembeke, basebenze ngeqiniso. Ngaphandle kokuthembeka ngabe akukho lutho lwalunga. Mshumayeli sevela shaya igama elikhulu enzima kakhulu uthi ninganikela ninze yonke into kodwa ukwethembeka makungekho akukho kuyolunga nabantu ngeke beze benethembe. Siyabonga kakhulu Mshumayeli wenkosi. Kujabule mina kakhulu niphile nje ngiyabonga. Baba wami siyabonga. Manje nginananga umfowethu lapha mntaka baba ubani wabani esikhuluma naye? Dube. Bani? Semdube. Semdube kuphi? eZimbabwe. eZimbabwe. Mntaka baba wena ubangena ke ngokudayisa izikhwama ke uthi abantu abathenga izikhwama abantu. Abantu bathenga izikhwama. Yebo. Manje manaka uthi abantu abayeke ukuphathwa koplastic ngoba imali ziyalahla koplastic abantu abathenga izikhwama abantu ne? Cha ngizokubambela. Abantu bathenga izikhwama bayeke ukuphatha ama-plastic. Yes. Yebo baba. Uzizwa unjani ngoba kufika uNyazi lapha abantu bayakhona ukukusupporta kodwa mntaka baba? Kakhulu. Ingane zolala idlile ekhaya. Ziyazi. Uyibongele nje ngolimi lwakho mngwana mlali eZimbabwe sibongele mntaka baba. Ndinothenda sikhulu. Cha qhubeka ubonge nje mngani nami. Ngiyabonga kakhulu. Bona ubani ngikhuluma naye? Siphamandla wakadlamini. Kuphi Malandela? Ngihlala kapata. Kapata? Yebo. Wena uyadayisa ke la mngani kuyasebenza kodwa. Yebo hayi kuyasebenzeka ngiqale emakethe nje hayi bangiphile impela imali. Yebo hayi siyabonga ngalomcimbi lo. Wababa omkhulu uNyazi. Sibonge. Ingane sokolala kudlekile ntambama. Akuzolala kudlekile mhlonishwa. Yebo siyabonga ngalomcimbi. Futhi nake omunye umuntu singambukeli phansi umuntu odayisa etafuleni oza ngoba nawe usuke zama isikwa sasekhaya. Yebo hayi. Kuze ngabi iphara. Yebo. Hayi ngitholile ngabe nginamanga mntaka baba. Awuyibongela. Nawu nomgexo. Nawu nomgexo. Nguthole namhlanje uNyazini. Nazo awuyibongele bhuti amamazi okudlulisa ukubonga. Ngicela ukubongela eNyazi ngalo mcimbi wokuthi kwazi ukuhlanganisa abantu sibe sonke. Ngiyabonga na sibe sobhizinisi besinike na chance bengasikhokhisa ngamali sidayisa siyabonga nje. Siyabonga. Hayi nami sengihamba nalo uNyazi kusukela nje namhlanje. Ngoba noNyazi manje. Senginhlala isuthi. Inhlalisuthi manje. Nginhlala isuthi. Madoda. Isuke lezi sekhandini wena. Uyayizwa inkabi yami ithi kuswa namhlanje ibhizinisi izoyidayisa ebuhleni. Kulungileke mntaka baba. Yes. Yeah. Simbonile inkinga. Manje nikiphi department nina la? Ethina siwi department yama VIP. Yes. Yes, silungisa indaba zoma bangaphakathi. Awushithi ngoba nathi sikhupha siyaphezulu nje usayile endleni. Thwa phela umuntu makuthena masilambile sibhekane nani. Awu Nkosi yami, awu. Okay siyabingelela ilanga seliyile hlanganeni naseliyoshona ilanga lapha nginobaba umfundisi uMbeje uzokumfundisa athi ukusinabela owasetha sibe ukuthi bokusuku lwanamhlanje kwanzakalani sisalindele ini baba wami sicela usalisoyithola ubingelele bese uyachaza nje kukho konke ubonge usalisoyivala kukho konke ubonge umcimbi nabo bonke support ebekhona baba wami. Angibingelele umsakazi ngibonga ithuba njoba silapha se-athletic stadium la eMaritzburg ubabule efike ekseni kwakhonza idolobha umsunduzi umkhandlu ucela ukuthi uJehova uvakashele ngenxa ke yinkinga ke ikhona zokuphatha nezinkinga ezabakhona esikhathini esiphambilini njengeindlame nakho konke okwabakhona ukuchitheka igazi bafisile ukuthi ubaba afike nomngcwele bakhe azogeza idolobha noma alethe izibusiso uma esehamba ashiye kube khona ukuthula nokubuseka kwedolobha kanye nomphakathi owakhela umsunduzi nokuba ke njoba bekhona bakubona bakuqaphela ukuthi sizokhumbula ukuthi esikhathini esingaphambilini kade kunamacala ekhona enkantolo inkosi yamaNazaretha biloko ishintsha ngeinkantolo igcine ifika nasenkantolo enkulu yaseMgungundlovu okwaphuma isinqumo ke nokho esingajabulisanga kuthina njengamalunga ebandla noma thina esilandela uNyazilwezulu nakulo uNyazi uqobo isinqumo esasiphumela lapha eMgungundlovu ngoba sasibe sikhuluma kabi ngobaba namhlanje ke njengoba silapha ke idolobha likuhlanganisile ukuthi
liphinde futhi liye kubaba. Nibonile kade singene ezantsi nedolobha ethempelini esizeni sakhuphuka saya enkabeni edolobha eMarket Square lapho okuyisibaya silo Dingane njengoba phela sazi ukuthi le dolobha kwakuyisigodlo senkosi isilo sakwaZulu. Wasebethi ke bafisa ukuthi kuyiwe khona esibayeni sesilo kuthethwe icala elenzeke eMgungundlovu kwenziwa enkosini enkulu yamaNazaretha yasekuphameni uNyazilwezulu. Lithethiwe ke ngoba simbonile uJehova eskipa isibusiso ebathethelela. Uphindile ke noma esengenile ngaphakathi ema-ofisini amasipala eCity Hall ese ngaphakathi uyikhulumile le ndaba baba wathi sake saphathwa kabi la kodwa wathi sekulungileke kodwa manje wabonga idolobha wabonga ikakhulu Meya ubaba uThebola ukuthi ubonga ukuthi amazi ugcine esekhuluma naye esethi siyabonga ukuthi nisazile nina. Futhi ke sibonile ukuthi inkosi ijabulile, sibonga ke isupport esitholile noma ama challenge kade ekhona umcimbi mkhulu phela futhi asusebenzi ngendlela esijwayele ngayo khona umkhandlo uHulumeni nathi singamalungu ebandla zikhona zona inselele ezikhona bezikhona kodwa okukhulu kube ukufika kwaJehova yonke inqola yaqhubeka njengoba kuyimanje njengamanje silindele ukuthi ke amabandla akhona kanye na umkhandlu basondele kubaba nembondo ukubonga nje ubaba kodwa kwenziwe konke ezulwini lekusuke kusenicathe kuphelele. Ngiyabonga. Umfundisi uMbeje ke lokhulumayo olapha eMkhambathini. Ngiyabonga. Bekumfundisi uMbejeke lona kade sithatha esibekela ngosuku lonke olwenzeka namhlanje umfundisi wakhona lapha ohostile wakhona khona lapha eMkhambathini eMsunduze Pietermaritzburg eMgungundlovu kade sichazela yonke lento lena. Siyabonga kakhulu sisibona njengamanje imgidi sisondela kumnikazi wayo useyibusisa akwesondeleni khona siyobona ukuthi kwanzakalani njengamanje. Siyabonga kakhulu.
Sibiza